ngibingelele umphakathi, ngibingelele nonke bafowethu nodadewethu, mina uZondo okhona la eMlaba village. Kakhulu bafowethu be-EFF sikhala kakhulu eMlaba village. Amanzi futhi. Amanzi ayinkinga, siyaswela amanzi. Kuma nje asinawo amanzi. Umuntu ogeza kanye mhlombe nje isontweni noma kabili. Ukuqala nje amanzi ayinkinga kabi, amanzi akuphila ngaphandle kwamanzi. Yep. Nomsebenzi ke nawo bafethu kuyinkinga na umsebenzi. Amashayina uthi asamsenze 250 300 ungayenzani ngesonto. Ngikhalela ingane ezifundile. Amashayina ayinkinga yonke yokuqala nje ishayina. Sathi ngingathatha EFF nje ishayina nje aliphume kuleli. Ishayina nje liyinkinga ishayina bafethu. Ayikho imali ishanele. Lutho. Ukuthembisa ukunika iloko ingubo noma lento elidayisayo. Ungaphila ngeengubo. Bafuthu lokho into engiphatha kakhulu la. Sathi ngaphathi EFF ngifisela okuhle. Sathi ngaphumelela kakhulu nje namazi la eMlaba village abafuna inkinga. Akwande, amen. Cela ukuthi njengoba kade ethi yini esingafisa ukuthi iyenziwe umakhethe omkhulu we-EFF. Okungiphatha kabuhlungu mina engike ngikubone kwenzeka la. Kunabantu abahlala endlini ebezingenabo abanikazi, ezinabanikazi ukuthi babhalwe phansi, ezihlela abantu abahluphekile abaswele indawo zokuhlala. Kulezo zinto bese kuba khona abathile abahlanganayo bazidayise bamkhipha umuntu ohleli bangamnikezi ngisho indawo la azohlala khona. Yilokho ebengifisa ukuthi kulungiswe.